Right. Ngicabanga ukuthi uyabona la ukuthi ngizama ngakho konke okusemandleni ukuveza ama-figures ngokwehlukana kwawo. If you compare uqhathanisa leli naleli esiphuma kulo naleli yalokuqala uzobona ukuthi lama-figures awafani. Kodwa ekungafaneni kwawo mangase ngithi buyele emuva manje uyobuka ama-answers awo nama-reasons esiwashiloyo nama-reasons nama-answers esizowasho la. It's almost the same. Yingakho ngaso sonke isikhathi ngilokhu ngikukhumbuzisa njalo. I always teaches you and reminds you of what we learned before. Yini lena sayifunda kwa grade 8, sayifunda kwa grade 9, sayifunda kwa grade 10. Because lezo zinto uma uyifunde kahle, hlale ngisho kanjalo, ngithi uma uyifunde kahle they form the basis. Bakha i-foundation correct. Nala uzobona isibalo sibukeka sibukhuni sinje, but when you look at this, lesi sibalo mangaphosisi it carries about 9 marks. It carries about 9 marks. And uma ungasuqoqe wonke lo 9 marks nalaba abanye nalokho okunye, surely there is no reason why you should fail maths. There is no reason why you should say maths ibukhuni ngoba konke lokho okunye othi wena kubukhuni uyakutadisha. Nalokho kuzofanele ukutadisha, nalokho kuzofanele ukufunde, uzifundise ukufunda. Ukufunda kanjani ke? Uzifundisa kanjani ukufunda i-mathematics na? Uzifundisa ngokuthi uyenze because it's a practical lesson. Fana nokudlala ibhola, fana nokugijima. Njengoba kade ngagcina nje ukugijima, let alone ukurana i-marathon, but ukurawunda nje ground. Uma ungasuthi manje ngisuke ngigijime ngiye eMaritzburg, I will die on the way because kade ngagcina. So uyabona ukuthi into oyenza njalo it gets into your nerves. Into oyenza njalo iyakungena emzimbeni, umzimba wakho uzuyijwayele. Kuthi mzukwane ungayenzile kube buhlungu emzimbeni. Kuthi mzukwane uyenzile uzumzimba relax ube mnandi ube free. Athi ayizwa lonke. Nathi ke sesinjalo. I-mathematics emzimbeni yethu isifana nalento abathi abantu inhlese. Mawuyazi inhlese uzofika ungayazi inhlese. Ofika uyibuze kuthisha wakho wesiZulu noma uyibuze kumama nogogo ekhaya bokuchazela ukuthi inhlese yini, because thina la kwa info class we are not only teaching you mathematics but we want to teach you the depth of all other languages. Naso ke isiZulu lesengikhuluma ngaso, uma ngikhuluma ngenhlese babuza ukuthi uthisha ubethini mayikhuluma ngenhlese, ngoba inhlese iyona le eyenza ukuthi ngingalivula nje ibhuku le mathematics kubuye konke. Ingakho ke mawuhamba la eminyango usubona insizwa nezintokazi zihlala zinswantshu ngoba kusuke sekuvumbuka inhlese ingavuswa ilento bebekade beyidla. Ngisho usungathi ufaka amanzi nje kuvele kuvuka inhlese. Asibuye la. Boya ngani yami silala isikhona. Nansi i-diagram yethu. Ngizoyifunda le diagram ngaphandle kwe-statement bona basishilo. Ngizosho nje izinto ezila. Uma ngibuka le diagram ngibona i-tangent. Uma ngibuka le diagram ngibona ama-triangle. Nansi enye EFD i-triangle, enye FBC i-triangle enkulu, enye BAE i-triangle lapha yana, maningi mathathu. Ngibona ama-angles, ngibona ama-chord. Mangikhuluma ngama-chord AB, AE, ED, DC, BC, ama-chord wonke lawo. Ngikhumbula njalo izinto ezenziwa yikho konke, yiwo wonke lama parts of this circle. Khona la ngibuka a cyclic quad. Mangikhuluma nge-cyclic quad, ngikhuluma
ngento la i-circle idlula kumakhona oma u4 anti siyayizwa leyo nto so but kube isithombe esipheleleyo mangikhuluma ngaleyo nto ngibuka uB E D C mangidweba i-circle idlula kuwo wonke lamakhona but iquad is a four-sided 1 2 3 4 angikwazi ukuyibala leya yana ngoba isiyadlula ku4 it's no longer a quad it's another type of a figure that one is a triangle ayabona but inscribed ingaphakathi kwale circle there is my center and so on and so yonke le information this angle B1 is 68 ngiyinikeziwe leya eku F i20 ngiyinikeziwe kwase kuthiwa ngithole lawa but mangwathola noma ngwadetermination noma ngwacalculator I must always provide reasons for my statement. Why do I say this? E1 nansi kuthiwa ngitholele le ukuthi inkulu kangakanani. So my E1 is equals to 68 degrees. 68 degrees. E1 ulingana nalo 68. Why? Because 68 is between the tangent and the chord. And it is this chord eyenza wena lapha phezulu. Therefore, i-reasoning yami, i-statement engizosibhala ngizothini, it's a tan chord theorem. Kukangaki-ke kulama reasons noma kulezi ibala esiphuma kuzona silokhu sithi tan chord theorem. Uyabona-ke ukubaluleka kokuzazi lezi zinto ukuthi kusiza kangakanani. Njengamanje if it was 3 marks is fine, if it was 2 marks is fine ngikutholile konke. uB3 uB3 yilo uB3 thiwa ngithole le ukuthi ngakanani. Okay, sengiyawuthola uB3 wami is equals to 68 degrees. Why? Alternating angles. Since AE is parallel to BC. Kumbula kwa grade 9 and 10 sakhuluma ngokuthi when two lines are parallel and they are cut by a transversal in the corners of Z, leli corner na leli corner, in the corners of Z, athi siyabona kukhona ini ama alternating angles, and ama alternating angles kanjani ayalingana. Kanti wena sesitholile ukuthi u68 kusho ukuthi nalo u68 alternating angles. Ngiyakhumbula ngibhale phansi, ngiyakhumbula, but hayi ukuthi lezi zinto ngiyikremile bakithi, ngayifunda zangena emzweni ngazazi. Ayithi ayizwa leyo nto mase ngibona kuvuka inhlese, right? Kuthiwa ngithole bani manje uD1 lo, kuthiwa ngithola uD1 lo, ngiyuthola kanjani uD1? Okay, makufanele ngithola uD1 ukuthi uD1 imkhulu kangakanani, kanti ngiqeda ukuthi wena ualternator nalo u68. Hayi kuyacaca, D1 is also 68 degrees. The reason being exterior angle of a cyclic quad. Exterior angle of a cyclic quad. Angithi uyabona na i-cyclic quad, it's E B C D le kodwa ingaphandle. Angithi uyayibona leyo nto, ayikho la ngaphakathi, ingaphandle, ilingana ne interior opposite. Isho njalo i-theorem ithi
an exterior of a cyclic quad is equals to the interior opposite. Ingakho ke ngithe exterior angle of a cyclic quad is equals to the interior opposite. Interior opposite angle. Ama theorem njalo wonke lawo bakithi. Ama theorems lawayana. There is nothing else. Akho lutho mina ngishola ngiyakhumbula ngibuka lento bese ngithi ngikhumbuzana. Uma sengutholile uD1 sekuthiwa ngithola uE2 lo. uE2 lo. Okay? Makuthiwa angithola uE2. Ngiyuthola kanjani uE2? Okay, it's fine. Asibuyele la. Uyabona uFE D ukuthi triangle angithi. Ake siyibhale ngendlela yokuthi uyibone leya triangle. Sithi nanku uline wethu. Lo line wethu ubani? Ngizothi okay, amususela ngothi bese ngiususala ngothi. Ngithi uE la khona u3 no2. La kube khona uD la kube khona uF la. Maku F u20 la. Kanti uD1 lo sesiwutholile ukuthi ubani u68. Sekufanele ngithole lona. Yabo? Angithi triangle le. Mangiba add bobathathu mina kufanele ngithole bani 180 degrees, sum of angles of a triangle. Therefore ukuze ngithole uE3 wami E3 wami ulingana no 180 degrees minus u68 lo kusho ukuthi minus 88 kuphuma bani 10 minus u is 2 17 minus u is 92 kusho ukuthi lo u92 uE3 angithi yabona u92 ngikwenzela nje ama calculations amancane u92 kodwa mangithatha uE3 nguhlanganisa no E2 fanele ngithole u180 degrees angles on a straight line, adjacent angles on a straight line. Knowing E3 as 92, therefore E2 wami ulingana no 180 degrees minus 92. Kusale bani ke? Mangisusu 92. Kusala u88. Angithi? Kusala u88. 88. Kusho ukuthi uE2 wami ulingana nobani? No 88 degrees. Sengiyashoka ukuthi yini isizathu esingenza ngenze leyo. Angithi kade ngenza lama calculations lawo. Akithi le ngiyithole ukuthi iubani uD1 u68 layer ya. So le ukuzibe u68 lo is an exterior angle of a triangle. Exterior angle of a triangle is equal to the sum of two interior opposite angles. Ungasabi ke bakithi ubhala ubhale nje isingisi lesi nina nifunda isingisi niyayazi lento ukuthi isho ukuthini. Niyayazi lento ukuthi ukuthini bhala ukuze uthola ama mark. Sengiqedileke ukuthola ubani uE2 wami bese kuthiwa ngithola uC. Yabona ke le nale angithi lese ngiyitholile ukuthi u88
lena ke ubani. So uC wami is equals to 180 degrees minus 88. Yindaba ngithi 180 na, it's because opposite, okay, it's sum of opposite angles of a cyclic quad are supplementary. Therefore, uC wami, u10 minus u is 2 and 92. Because uthathu 1 ufakala ususu 8, salu 2, 17 minus 8 is 9. So it's 92 degrees. That is my C angle. Sengiqedileke konke ebekufanele ngikwenze. And I don't believe ukuthi lezi zinto zibukhuni mina. Kodwa okunginteresta kakhulu yilokho ukuthi mangikhumbula ama-theorems lawo, Tan-Cot theorem, alternating angles when lines are parallel, exterior angle of a cyclic quad equal to interior opposite angle. It's a theorem. Exterior angle of a triangle is equal to the sum of the two interior opposite. It's a theorem. Sum of opposite angles of a cyclic quad are supplementary. Konke lokhu ama-theorems bakithi. Ama-theorems. You just remember the theorems, you answer this. You just remember. Ukhumbula le yanto uphendule lo. Kodwa lokhu yakukhunjuza ukuthi ubonani la. So this one then gives you another example. Angazi ke noma nifuna ngenze enye noma ngimnikeze enye ukuze niyenze yini. I will draw another one for you to do.